ile uphushe uphumelele igama kuPastor Tony Charlie noFlick. Okubalulekile nokufanele ukuthi inamba uyisese kuphela uma uyimember ye-channel. So ngo9 ekuseni ya 5 ntambama, so ngomsombuluko ugcine Friday kuphela. Saturday ngibizi, Sunday ngisesontweni. Sibheka lawo Ayesha Siraj. I don't know, is it Aisha Siraj or Seraj 9114? Amen. Ngicela ukuza la uphupha ulunyamagundwane. She was being beaten by rats or mouse. One, ngokujwayelekile uma uphupha amagundwane uphawu lobuma ekuluma ngoba lokhu ngasho ukuthi ngenzeka kumele uqaphele abantu obathembile abakhokhela uzungu ngoba begcwele inzondo into ukuthi noma amaqhubu kanye unya asuke bezokuvukela bezame ukukhaphela. Ngoba lokha 21:16 yebo ngiyakukhashelwa nangabazali nabafowenu nezihlobo nabangani abanye benu bayakubulawa yibo. True. Kwesinye isikhathi uma uphupha amagundwane kuwuphawulo futhi mekuluma lungasho ukuthi kungenzeka kunabantu obasondezile futhi ongabaxwayi kodwa abangalungile abangase bakuhlasele. uMikha 7:6 ngokuba indodana idelela uyise, indodakazi ivukela unina, umalukazana uvukela unina zala, nezitha zomuntu ngamadoda endlo yakhe. Kanti-ke ngokaMathewu 10:36 nezitha zomuntu kuyawuba-ke ngabendlu yakhe. 3. Futhi kuma uphupha amagundwane kuwuphawu esingathatha njengolubuma ekuluma lungabe lukhomba lokho ngenzeka kumele uqaphele ngoba izitha osatha kancane zizozama ukukhaphela nokukulimaza. Amahubo 37:1 ungazikhathazi ngababi, ungabi namawu, ungabenza-ke ungalungile ngokuba-ke bayakusika masinyane njengotshani. Asivale. Number 4, kuyenzeka futhi uphupha amagundwane ubuphawu lubuma ekuluma olusho ukuthi kungenzeka kumele uqinise umkhuleko ngoba ubhekene nokulingwa nokuvinywa kanye nokugadlwa izitha zakho. uPetro wokuqala chapter 5:8 qondani linde isitha senu, uSathane siyahamba-ke njengebhubesi elibhodla sifuna-ke esingamgwinya, melanani naye niqinise niqinile ekukholweni. Sema kakhulu uphile uphushe uphumelele. Siweni phansi lamatulu